Ngizokhuluma lento ngihlale phansi. Ngelinye ilanga ubaba wathi ilanga lilapha eshowe lapha kulomzwayo olapha eshowe osehlulayo singamaNazaretha onyazi lapha eshowe umuzi kababa uzuthathwe abezizwe sikhona sibhekene emehlweni thina ngabe thina senza imisebenzi yonyazi. Mayifika ubaba lapha eshowe, ufika lapha eshowe ubaba, sekusuka enye indoda iya kubaba. Baba, uthi ubaba, ya uMkhize baba wathi akazogada la ekhaya. Uthi ubaba, yebo, ngasho njalo. Usho ilanga uMkhize akasagadi, yaqonywa la ekhaya. Haba, kasagadi, yaqonywa. Yebo, waqhamuka uMkhize, hamba la, qhamuka, hamba la. Yathi nange mbizeni, wayeseyabiza uMkhize. Yafika inkosi uma iguqa phambi kwayo, ithi, Mkhize. Uthi uMkhize, baba, ngathi ozokwenzani la ekhaya? Uthi uMkhize, baba wathi angizogada. Ngizwa kuthiwa usagadi nje wena, usiyaqonywa la ekhaya. Wayesethula uMkhize, bheka phansi. Ubaba uDuyazi abheka isihlabelelo nje asithandayo yena njengosihlalo wentsha sokuvala. Ithi inkosi, ngizwa kuthiwa wena uyaqonywa la ekhaya. Athule uMkhize, abheke phansi. Wathi evuse, esevuse ikhanda uMkhize, wathi, baba, ngiyabonga kulo okwazi uzongivumela isono sami kuwe baba. Bengesaba ukuzivuma, siyangehlula lesi sono, kodwa sengibonga namhlanje ngoba kusebe khona osekwazi ukuzongivumela isono sami kuwe. Ithi ke inkosi iyaphenduka, iye kuphenduka Makhathini. Uthi, baba, uyamuzwa uMkhize uthi uthini? Uthi, yebo. Ithi inkosi, wena uzosivuma nini lesi sakhe sona, njengoba ulivumela uma uvumela uMkhize izono zakhe? Lesi esikuwe wena osenzayo uzosivuma nini? Ithi ke inkosi, uyabona-ke mkhi Makhathini, uthi ba abantu abanjenganawe, uyabona, ufana nomuntu othiwa mayinika umbhobho acokufula abanye abantu, angazisho. Akekho umuntu okayisuma azisho, ngibona mina nginje, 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 azisho yena kube noma asho lokho ucokufula abanye abantu. Ithi inkosi, abanjenganawe Makhathini abahlali kulo muzi, phumphele emasangweni asePhakameni. Nkosi busise nekuzwini.